Edinencio. Yebo. U-Edinencio igama lakho? Edinencio. Ubuyaphi Edinencio? Ubuyaphi angizwe? Where do you come from? Where do you come from? Oh, Masenga. Masinga? Hey. Mozambique. Mozambique. Mozambique? Hey. Oh, right. Mozambique. Yebo. So Edinencio nangakhi? I-age? Then I-age yakho nangakhi? How old are you? Minyaka. inyaka. Uzalwe nini? Basazi isiZulu? Hey, aniyazi. Ufike nini kanti? Nini? Ufike nini? Próxima semana. Last month? Hey. How wena ndoda? So uthengisa nama-veg already on a company, you work for a company. Usebenzela i-company. Hey. So i-company yenu banikeza ama-vegetable nizothengisa. Ngizithengisa. Oh, so wena ufika last month? Hey. Khani usafunda isiZulu namanje? Agnes, unangakhi? How old are you? Hey. Uyangakhi ndoda? Unangaki. Mina ngithi ngimdala. Wena umncane. Nangaki? Oh. Age. Age. 15, 14. 20. Una 20. Hey. Oh yeah. Bheka bro, man, ngithola sotshela mina. Singakubonisa for next time uzo-understand, ne? Ngithola ne? Next time uyazi ukuthi manje mazosipana ngapha, mazoyenza lo ngithola ne? Uzucabana nabanye abantu. Wethola. It's not wrong ukuthi manje uyenza ibhizinisi mfethu, ne? But uzwila ngithi nase television kunesikhalo esithini. Sokuthi abantu bangaphandle abasafuni baloku bayenza lento lokuyenza, uyangithola ne? So nge-28 kunematch ne? So ngicela ukuthi wena uzincede ngokuthi manje uzihambele uyothengisa le emakhaya kini, uyayithola lento le. Abantu abasafuni ukuthi manje ulokwenza abo-veg ini nomakasana ne? Because yini thina ama-South Africans wethu abasakhona ukuthengisa anything. You are taking the businesses. Uyafika ucabe nezulu wabe ungathengisi ikhasi lakho ma. Uyayithola ukuthi lento le i-unfair. Vaya ntanga uthengise lezi esele ukhona ukuthola i-transport mina i-tip yami ukhona ukuthola imali ye-transport ubuyelele ekhaya wayithola lento le phwami uyangithola because ngayi uzele inkinga nje kuphela uyangithola abantu bangapha bayasafari already manje wena nawe uyafika uzofaka umsafaring omunye over total uyangithola lento le manje okale country enye kumele uye unemali uyangithola uyoqala ama-businesses aslema angithi yes boy usasemncane man 20 but you can do a difference to your country angithi Yeah, yes. yes boy sharp